Ubaba kwami into yokuqala nje usindisiwe, mina ngisindisiwe ngesayoni. Okay. Then mengimtshela ukuthi mina angithandi ukuya esontweni lakho cause isonto lakho aliwasebenzisa amadlozi. Okay. Mina ngiyayishisa impepho, wena uyishisa impepho. And 2, ubaba akasanginaki la ekhaya. Okay. Into ekhulunywayo la ekhaya iBhayibheli kuphela. Ngisho ngimeme ekamereni akasavumi. Okay. So mina ngaze ngadecide ukuthi ngcono ngiphuza utshwala. Okay. Ngihamba amaphathi, ngimshiye endlini asale neBhayibheli. Ngoba lempilo angiphilisa yona angithandi. All right. Ngoba washo wathi kumina esho ekufunga umfundisi wathi yonke into ngiyokwenzela yona, kodwa manje asakwazi ungenzela yonke into. Usho lokho ngizosho lokho ke uma ndifike lapho khona engakushongo. Unkosikazi wami njengoba ebeka asebenza ubesebenza. Right. Uye wasebenza before wangahlala eduze kwami. Wahlala kubo esondezela umsebenzi. Okay. Ngazi kuthiwa ngezukhosha imfe noma wenzena ngazi wenzani. Kodwa unkosikazi umhambile. Unkosikazi wami ungumina ungumfebele. Wazi wangitholela umntwana, wazi wakhulelwa wathola umntwana engamazi. Ongangibuthe kubo kwabiza ukuthi mina ngifonelwe ngibiza ukuthi ngoba ngingasamboni ezekhathi inyanga engezeka kanti usekhulelwe. La sifike khona ekutheni ke esekhona umntwana ke sesekhaya semntwana. La sifike khona sesihlukana khona ingenxa ukuthi izenzo zakhe asishintshi. Usaqhubeka nokuphuza utshwala ahambe angishena lo mntwana mncane ngimgona. Ukhuliswe yimi lo mntwana. So manje wazi wakhula. Still impilo angiboni ushintsho kuyena. So sekufika nami la khona ngikhathala khona. Enhla nasezansi kwelikaMthaniya iningizimu Afrika nayonkana siyanibingelela kakhulu babukela abahle. Lo nibingelelayo ingcweti yomsebenzi yasokhulu uZondo Mthiyane uSikhangane uSohlaza. Sawubona umlaleli wami omuhle. Ngiyacela ukumukela namhlanje kwi-season number 4 episode yokuqala ye-Black Life TV la khona sikhuluma khona ngobudlelwane babantu. Siyazi bafethu ukuthi wonke umuntu ongena ebudlelwaneni ungena ngenhloso yokuyokwakha ikhaya, yokuyokwakha umuzi, yokuyokwakha ilegacy, but ngeyingqinamba eziba khona empilweni uthola abantu begcina sebehlukana. Ngakho-ke sizodila nombuzo othi yini eyakubuyiswa emendweni. Bafowethu siyazi ukuthi uthando uma abantu bengena ebudlelwaneni kuningi ama-challenges ababhekana nawo. Kwesinye isikhathi abanye bangena ebudlelwaneni belimele, bangene nabantu ebudlelwaneni bafike babalimaze nabo. Kodwa-ke inhloso yethu ngalolu hlelo ukuzokwakhisana imizi yobaba, ngoba siyakholelwa ekutheni akekho umuntu ongena ebudlelwaneni ngenhloso yokuthi ngelinye ilanga uzophuma, kodwa wonke umuntu ongena ebudlelwaneni ngenhloso yokuthi ufisa ukwakha ikhaya lakhe, ufisa ukwakha ifamily yakhe yakheke. Into-ke yokuqala sinama-principles awu-3 sithi zithande wena kuqala ukuze umuntu wakho akwazi ukukuthanda ngokweqiniso. Number 2, zihloniphe wena ukuze umuntu wakho akwazi ukukuhlonipha. Okwesithathu sithi phila impilo yeqiniso. Kungcono kakhulu ukukhuluma iqiniso umuntu elizomkhalisa kunokumduduza ngamanga, ngoba iqiniso lempilo umbukelo wami lithi akukho okufihlakele ongayokuvela. Namhlanje sinodadewethu uzositshela udaba lakhe, asibeke esithombeni ukuthi wabuyiswa yini yena emendweni. Siswami ngicela ukuthatha ithuba ngikubingelele namhlanje ohlelweni le-Black Life TV. Sawubona. Ngiyacela siswami uyithule, ubani igama nesibongo, usuka kuphi nendawo? Ngumbali ngwahlabisa, ngisuka endaweni yakaHlabisa esigodini sakwaMadondo. Umbali Hlabisa? Yebo. Usuka endaweni yakaHlabisa? Yebo. Uzalwe ebukhosini? Yebo. Oh, siyabonga kakhulu siswami. Ukhulele khona kwaHlabisa? Yebo. Okay. Ushade nini? Ngishade ngo-2019. Okay. Ninabantwana abangaki nobaba? Sinomntwana oyi-1. Umfana ntombazana? Umfana. Okay. Iziphi izizathu esasidala ukuthi ushade? Ingoba ngaqale ngajola naye, sajola isikhathi eside, then ngambona ukuthi unothando lo muntu, uyena lo muntu engimfisayo vele. Okay. Kwaze wafika ukuthi sigcine sishada-ke naye. Okay.
Mhlambe sisiwama usithathe usibeke esithombeni ubeke umlaleli namhlanje ekhaya ukuthi yini ekwenze waze wafinyelela esinqumweni sokuthi uthathe imithwalo yakho uyagoduka ubuyele ekhaya kwenzakalani? Ubaba kwami into yokuqala nje usindisiwe, mina ngisindisiwe ngesayoni. Okay. Then mengimtshela ukuthi mina angithandi ukuya esontweni lakho cause isonto lakho alwasebenzisa amadlozi. Okay. Mina ngiyayishisa impepho, wena uyishisa impepho. And two, ubaba akasanginaki la ekhaya. Okay. Into ekhulunywayo la ekhaya iBhayibheli kuphela. Ngisho ngimeme ekamereni akasavumi. Okay. So mina ngaze ngadecide ukuthi ngcono ngiphuza utshwala. Okay. Ngihamba amaphathi, ngimshiye endlini asale neBhayibheli. Ngoba le mpilo angiphilisa yona angiyithandi. Alright. Ngoba washo wathi kumina esho ekufunga umfundisi wathi yonke into ngiyokwenzela yona, kodwa manje asakwazi ungenzela yonke into. Asa provide ubaba ekhaya. Yebo akasakwenzi lokho. Okay. Akakondli noma akondli embedeni kuphela. Angondle embedeni nemali akasanginiki. Alright. Mengimbuza ngemali ungitshela ukuthi ulungisa isonto, wenza izinto zesonto. Okay. Sinomntwana la endlini. Yeah. Umntwana usekhokhelwa yimina, ubaba uneyimoto, unemali. Okay. Kodwa futhi kule mali anayo mina akikho kuhafwayo imali yayo. Uyasebenza wena? Ngiyasebenza nami. Alright. Naye ubaba uyasebenza, ingane nayo iyafunda. Okay. Ingane ikhokhelwa yimina nangumalume. Ifunda uba ingane? Ifunda ugrade 10. Grade 10. Okay. Yes. Indleko zonke zala endlini zibhekwe yimina. Ngisho uma wakhe kubo uondliwa yimina. So ingane niyithole before nishade nobaba? Yebo, siyithole before umshado. Alright. Okay. So ubaba ke mina ngadecide ukuthi ngcono ngihambe ngiyoyidakelwa ngoba vele akanginaki. Yini vele into engizoyihlala la endlini ngoba vele kufana nokuthi ngihleli ngedwa. Okay. Ahambe enkonzweni angishiye mina. Athi enkonzweni angimani noma usuke enkonzweni noma usuya kuphi, ucingo lakhe likhala now and then la endlini. Okay. Mengimbuza ukuthi obalabo uthi abantu basenkonzweni. Into ebalekile kuyena inkonzo, mina ngibalekanga. Okay. And akasakudli nokudla enguphekayo mina. Ubaba ulanda abantu basebandleni abize bezomphekela bezomwashela bemenzele yonke into ngikhona mina. Alright. Ngadecide ukuthi ngcono ngithatha umthwalo wami nengane yami ngihambe ngigoduke ngiphindele ekhaya ngoba vele la ekhaya angisilo usizo la lutho manje. Iyona isinqumo engasithathayo ukuthi ngihambe ke mina. Okay. Nishade ngo-2019. Yes. Udecide nini ukubuyela ekhaya? Ngidecide la this year ukubuyela ekhaya mina. This year, Yes. 2026. Yes. Kayiphi inyanga? NgoFebruary. Okay. Ubaba before nishade naye ubungazi ukuthi usindisiwe? Bengikwazi lokho ukuthi usindisiwe. Okay. Then akushutha kusurprise ukuthi usindisiwe. Kwangisurprise khona, ngangithi mina uzolandela mina ngoba mina isiZulu ngiyasilandela, inkolo yami ngengikwazi ukuyilahla ngenxa yakhe. So wena wangena emshadweni ngethemba lokuthi ubaba uzoyiyeka inkolo yakhe bese elandela ngakwena. Yes. Alright, okay. Kuthatha isikhathi singakanani ukubona ukuthi lokho okucabanga nokufisa angeke kwenzeke? Kungithatha unyaka. Kuthatha unyaka. Yebo. So since nishade ngo-2019, 2020, from 2023 ubusuyihlalele nje beningasathandani? Yebo, ngifana nokuthi ngihleli nobhuti wami endlini. Okay, okay. Mhlawumbe sisiwami ubaba umuthi aka-provide ekhaya akayithengi negroceries ekhaya? Akenzi lutho, ufana nefurniture nje, imina engenza yonke into kodwa imali unayo. Mengimbuza ungitshela ukuthi uyihambise ebandleni. Okay. Shuthi into ebalekile kuyena yibandla kuphela, mina ngibalekile nomndeni wakhe. Okay, okay. Usuke waba naso isikhathi la uhlala khona naye phansi umbuzo ukuthi baba kwenzakalani, iziphi izathu zokuthi angabe sakwazi ukunakekela? Uma ngimbuza, mengimcela ngithi ngicela sihlale phansi, uvela ngitshela ukuthi usaphuthuma emkhulekweni kuma night prayer. Njalo nje mengimbuza uhlalize yakuba night prayer yena. Akanaso isikhathi sami. Okay. Ingane efunda ugrade 10. Yes. Ngicathi mhlawumbe no 15 16. Yes. Niyithole ubaba ubevele esindisiwe noma ubengasindisiwe? Ubevele esindisiwe vele. So baba wakuthola isingane evele esindisiwe? Yebo, ingane ukuze akwazi ukungishada ingoba vele wayesesaba ihlazo lokuthi ngoba usindisiwe ngcona vele angishade base sengikhulelwe vele. Okay. Ngichazele sisiwami la ekutheni before nishade ibebe unjani ubudlelwane bakho nobaba before
nishade ngo-2019? Bekuhamba kahle yonke into. Bekuhamba kahle yonke into? Yebo. Okay, benivakashelana okanye benihlala ndawonye? Sike savakashelana sabuye sahlala ndawonye-ke sesishadile-ke. Okay. No kuyazwakala sisi wami. Umntwana njengamanje ubudlelwane beni nobaba abum-affect? Buyam-affect. Ngoba umntwana kumanje usedla ama-drugs. Cause uyabona ukuthi impilo ephilwa la endlini ayikho. Ayikho. Usehlala e-rehab. Umfana ntombazana? Umfana. Umfana, okay. Iyiphi sisi into njengamanje esenhlizweni yakho? Usafisa ukulungisa izinto nobaba okanye ubudlelwane bakho nobaba awusabuboni bulunga? Angisaboni ukuthi bungalunga. Ngoba ungihlukumeze kakhulu. Kuba ngcono ukuba akayenzanga lento yakho ukuthi abize abantu basebandleni beze khona endlini bezowasha bezoklina bemphekele ngikhona mina. Mhlawumbe besingayilungisa leyo nto. Imali sisi wami, uma ebiza abantu basebandleni ubiza iy'ngane zasebandleni Amavolontiya asenkonzweni. azoklina endlini. Yes. Wena usukuphi? Ngisuke ngikhona mina endlini ethi engenzile ukuthi kukhona iy'ngane izofika zizoklina zizokumwashela zimphekele zimayinele. So zithi uthi uklinile abiza amavolontiya ukuthi azoklina futhi Yes. noma ukade uklinile? Noma yes, ngoba ngisho ukupheka akakudla ukudla engikuphekile mina. Udla ukudla kwamavolontiya. Okay. Ubaba nje ube umuntu osontayo, mhlawumbe umfundisi wakhe useke walithatha ithuba lokuthi anihlalise phansi akhulume nani noba u2, ubani wanishadisa? Ukuthi haze Umfundisi wakhe. ngicabange mina le ukuthi ngihambe ngiye kumfundisi wakhe, ngaya kowami umfundisi mina ngamtshela, wathi angimbize, ngambiza wamtshela isikhathi akabi naso sazo-arrange yini isikhathi. So arrange uyena isikhathi ukuthi siye kumfundisi. Okay. Ubani ozo-arrange isikhathi? Ubaba wakwakho? Yebo, Okay. umkhwenyana wami. Uma uyochazela umfundisi wakho, wathini umfundisi wakho? Umfundisi wathi yena i-wrong lento ayenzile ngokuthi kufanele kwakufanele mina ngihambe ngiyotshela umndeni wakhe kuqala. Bese kuma ngibuya kumfundisi. Ngasho ngathi ngiyasaba ukuyomphoxa emndenini wakhe. Ngiyazama ukumkhava kuyo yonke into ayenzayo. Okay. Kodwa yena uyaphuma esandleni. Wagcina lapho umfundisi? Yebo. Okay. Wena usaya enkonzweni? Mina ngiyaya enkonzweni yami. Okay. So umfundisi wakhe akukho ake akwenza ukungenelela ekutheni alungise ubudlelwane benu? Akukho. Okay. Unabo abazali ekhaya? Yebo nginabo. Batheni abazali bakho ngenkathi usudecide ukuthatha imithwalo yakho ugoduka uye ekhaya? Yini abayishilo kuwena, basho ngolutho? Bathi akumele vele ukuthi ngibuye ekhaya ngingahlukumezeki emzini yabantu, ungcono ngizohlukumezeka ekhaya. Okay. Usanabo abazali bobabili, ubaba noma? Yebo baphelele. Ubaba noma bavumelana ngokuthi kungcono ukuthi ubuyele ekhaya kunokuthi uhlukumeze emzini yabantu? Yebo. Bake bakuhlalisa phansi bakubuza yini ekuhlukumezayo? Ngaxoxela uma ngamtshela ngathi ma kunenkinga kanje kanje, wathi uma mntanami ngizotshela ubaba wakho ukuze ukwazi ukubuyela ekhaya kunokuthi uhlukumeze ngoba sekuze kwa-affecteka nengane. Then ubaba uma ubuyele ekhaya akukho ake wakusho kuwena? Ayikho into ayisho kumina, into eshiwa uma wangitshela ukuthi angiphume umuzi wami ngoba sengishadile ekhaya, ngiphume ngenyongo, angiphume umuzi wami ngiyohlala khona. Ngasho ukuthi mina inkinga amandla ngakabi nawo, ngisacela bengicuphise ngithi ukuhlala kancane ekhaya. Wavuma athi okay. Manje-ke sengihlala emzini wami-ke nengane yami-ke. Okay. Ubaba uhlala yedwa ekhaya? Yebo. Okay. Ngicela ukubuza sisi wami lo mbuzo, ngiyazi ukuthi awukho lula kodwa ngiyafisa ukuthi ungiphendule kuwona. Ukuthi ubaba usamthanda? Angisamthandi. Okay. Uyakwazi ukuhlukanisa phakathi kwesenzo nothando? Angithi njengamanje into edala ukuthi uthathe imithwalo ugoduka uye kini izenzo zakhe. Yebo. Uma ngase kuthiwa lezenzo akazenzi, ngabe usahleli naye? Yebo, ngabe ngisahleli naye. Kusho ukuthi into edala ukuthi ungahlali naye izenzo zakhe. Yebo. Kusho ukuthi kahle kahle uthando likhona, into eyinkinga izenzo zakhe. Yes, izenzo zakhe kodwa ngeke ngisakwazi futhi nokubuyelana naye ngisho ngayilungisa lezo zenzo. Into eyinkinga izenzo, akulona uthando. Yebo. Uthando lisakhona. Lusakhona uthando. Okay. Kunento ethi sisi wami la khona uthando nendlela iba khona. Uyakholelwa kulokho? Ngiyakholelwa kukhona kodwa mina ngeke ngisakholelwa kuyo leyo nto.
ngoba ngihlukumezeke kakhulu. Okay. No, ngiyakuzwa ukuhlukumeza kwakho sisi wami, kodwa nginento ethi ziningi igaba ekufanele ngabe nidlule kuzona before nithathe isinqumo sokuhlukana. Ubaba wakubeka mhlawumbe isandla okanye wakwamthola esephutheni lokuthi unomunye umuntu wesifazane athandana naye? Akaze angibeke isandla, inkinga ifoni yakhe le ekhala now and then mengibuza ukuthi oba anjethi abantu basenkonzweni yena nje azohlezi bemfonela nasebusuku nginaye. Okay. Mengithi ngiyamthinta angiflathele. Yeah. Isiphi isizathu onginike sona ekuqaleni wathi isona esakwenza ukuthi ushade nobaba? Ingoba ngangimthanda, Ingoba- enothando futhi. Ngoba umthanda Yes. enothando. Yes. Kusho ukuthi ubaba mengalungisa lokho kokuthi aphinde akuthande abe nothando, ubudlelwane benu busangaphili. Bungabuyelana kodwa ngesihlale ndawonye. Okay. Ngiyayithanda-ke leyo ukuthi uthi bungabuyelana. Kulungile, ake sikhulume mhlampe naye ubaba simuzwe ukuthi uthini. Into ebalulekile sisi wami ekufanele uyazi ukuthi yabona imizi yonke la emhlabeni njengoba ine-roof. Uma ngase kuthiwa ama-roof ayakhishwa, ungabona ukuthi kungakanani ubuhlungu, iy'nkinga abantu abayivalele ngaphakathi emzini yabo, kodwa bayaphilisana. Awukho umuzi okhona emhlabeni ongenazo iy'nkinga, ukuthi kuphela abantu bayakwazi ukuthi iy'nkinga bayifake phansi kwe-roof bese bayayilungisa. Ukuyifaka phansi kwe-roof akusho ukuthi philani nazo, kodwa kusho ukuthi khavani ihlazo lenu ebese nifunda ukuthola abantu abathize nizobhokobhoka kubona bakwazi ukuthi banihlanganise nilungise iy'nkinga zenu. Alikho ikhaya, abukho ubudlelwane, awukho umuzi ongenazo iy'nkinga. Mina I still believe ukuthi ubudlelwane bakho nobaba wakwakho njengoba usathi uthando lusakhona, yabona only if uthe uthando lusekho bengabe lunzima kakhulu udaba leni, kodwa ngoba uthando lusakhona nendlela isangaba khona. Ngiyacela sisi wami mhlampe sizama ukubona ubaba, sikhulumisane nobaba, sithole ukuthi yini le inkinga kangaka edala ukuthi uthi ukhona kodwa akuthathe njengomuntu onga-exist empilweni yakhe, ngoba phela uma ukuthi uyaklina uyamphekela ukudla nokudla kwakho kusho ukuthi ukuthathe sokumuntu onga-exist empilweni yakhe. Ngifisa sikhulume nobaba sibone ukuthi uzothini yena. Okay, anginankinga. Mbukeli we-Black Life TV, ukhona umama owecebo Sokhulu, Isinganda Mathe sami, siyobhekana nobaba ngale ke sithole ukuthi yini le challenge kangaka ubaba ayibonile kunkosikazi wakhe nedala ukuthi unkosikazi wakhe amthathe sokumuntu onga-exist unkosikazi ekhona. Uma beqeda umama sobe sesihlangana ndawonye nomama nobaba sibone ukuthi lo muzi ngeke usalungiseka yini. Ngithi mina la khona uthando nendlela ikhona. Ake siyeni ngala ey'tolo. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. Ngiyabingelela ababukele emakhaya ophambi kwenu omama owecebo Sokhulu. Welcome to Black Life TV. It is season 4 episode 1. So silana ke bafethu ukuzokwenza lokhu esithokozela ukukwenza on a daily basis to bring you the reality of South African lives, and we are here to broadcast to you umndeni wethu wanamhlanje ozosithatha usibeke ukuthi kwenzakaleni emshadweni wabo. So take a seat and take a deep breath because now we are taking a flight. So baba siyakubingelela and siyakwamulela kwi-Black Life TV. Ubaba nje angazithula ukuthi ungubani wakabani. Mina ngingumzolo Isibongo endaweni yaseBulu
endaweni yaseMbombolo. Okay. seChesterville njengamanje. Okay. So ubaba uthe ubaba uMzolo. Okay. Baba uMzolo cela nje ukuthi unginikeze just a bit of insight ukuthi ubaba uMzolo ukhulele eMbombolo then ngokusebenza ula eChesterville noma userelocatile nje usehleli ngokuzinza la eChesterville. Ngizalelwe eMbombolo Yes. khona ngase ngisuduka ke seChesterville lapho sengihleli khona sengizinza khona. Okay. Sho ukuthi ubaba useChesterville nje ngokomndeni nako konke. Okay. No problem. Ubaba ngabe unabo abantwana? Nginomntwana yena. Oyedwa. Okay. Lo mntwana oyedwa umthole kanye nonkosikazi? Okay. So baba yini ekuletha la namhlanje? Cela nje ukuthi usidwebele isithombe kafushane ukuthi yini le ubaba emkhathazile edale ukuthi umshado wakhe noma umuzi wakhe kuze kube ngathi uyachitheka. Mhlambe nje sicela nje ukuthi usidwebele nje isithombe kafushane. Ngingumuntu othanda kakhulu ukukholwa. Okay. Kuhambe isikhathi kwafika khona lapho khona ngizibona ukuthi ngithatha khona umuntu wesifazane engimthandayo. So noma ke mina ngisindisiwe nami ngaqala ezona ngase ngiyasindiswa. Ngathola insindiso ngase ngihlangana ke nomuntu wesifazane engangithanda ukwakha ubudlelwane naye. Okay, baba uMzolo ngicela nje ukukuphula ulimi baba wami. Yeah. So uveza ukuthi ubaba uyakholwa usindisiwe ne. Yeah. Ngicela nje ubaba anginikeze just a time frame ukuthi ubaba usindiswe nini? Mina ngisindiswe before 2019. 2019. Yeah. Okay. Okusho ukuthi umama ushadene naye umama sishade naye ngo-2019. 2019. Yeah. Ubudlelwane beni ngabe buqale before 2019? Ubudlelwane bethu baqala before 2019. Okay. Sho ukuthi ngale nkathi nisaqala ubudlelwane ubaba bengakakholwa ngaleso sikhathi. Ngangisasondeza insindiso ingena kodwa ngisesezawona. Usesezayo. Kodwa yapheleliswa kahle sesoshada noma. Oh, okay. Okusho ukuthi ubaba besezayoni besathandana nje nomama. Yeah. Kuthe insindisi singenile semukela uJesu kwase kwaba ukuthi useyashada. Yeah. Okay. All right. So nishade ngo-2019 Yeah. nokukhola ukuthi uzumuvele from ezayoni to insindisweni nakhona kuqala ngo-2019. Yeah. Umntwana lo nimthole before nisakhonza ezayoni. Umntwana naye lo ngimthola ngingakasindiswa. Okay. All Yeah. right. Kuma. Okay. No problem. Singaqhubeka ke baba ungaqhubeka. So mangimthola sasekuthola sekuthi fanele sishade ke sashada ke kwathola ukuthi uqhubeka kwethu kwase kumele sishade sashada kwaba ukuthi sesindawonye. Okay. Uma sesindawonye nomama kuqhubekisana ngisindisiwe mina kufika isikhathi la sikole sengumfundisi khona. Okay. So ngaqhubeka ke sikhonza kwakuhle noma naye ngimbona ukuthi uyathanda esontweni kodwa uya engathithi uya ngokuphushwa. Ayikho lento kuye ngoba le yasezawona iphumile kuyena. Okay, so just to make sure ukuthi baba ngihamba kanye nawe. Yeah. Umama yena usindisiwe naye noma usasele ngasezayona. Umama ngamthatha engasindiswayo. Yeah. Kodwa ngokuthi phela manje mina ngisindisiwe seza ngapha kimi kwakuqeleka ukuthi Makakulandele. Okay. So njengoba babuveza ukuthi ubeya naye enkonzweni but Yeah. kuvela ukuthi akayi ngokuthi useyidlile lento uya ngokuthi uhlonipha ubaba. Yeah. Sho ukuthi ubehamba nawe ensindisweni ngaleso sikhathi. Yeah. Okay. Kodwa kwahamba isikhathi kwafinyelela khona la engathi uyayingena lento uyayiswa lento. Sahamba kwamnandi. Noma ke webemadolonzima. Yeah. Ukuye because bekuthi mangihamba nami ngiyoshumayela kwezindawo njengomuntu omfundisi uthola sewuthi ngesikhathi uyasala. Ngithi mangibika kube sengathi ayi uzohamba ngikubeke kushintshe esithubeni. Nokho ke enye into wahamba ngase ngisole ezinye impawu aveze ezinye impawu kimi. Okay. Ukuthi khona okunye ngingakwazi. Okay. Okuvelayo engathithi umuntu Okuvela ngokuhamba kwendlela. Right. Khona izinto ezivelayo lapha engazi nengithi noma ngizibuka engathi ngizina kodwa ziyavela ukuthi engathi ubuya athi khona buya khotha
Iy'nkambi ngiyizwa zikafana. lapha yana lento ukuthi engathi khona okungahambi kahle la. Mm. Kuthola sekuthi kwahamba ukuhlala kwethu kwaleke kunokuthintana lapho ukuthi kwakusahambi kahle. Mm. Sinokuxabana ngokubuza izinto ezithize nokuthi manje njengoba la ekhaya nina ngumuntu wabantu. Yebo. Umfundisi abantu bayafika Bayathanda ekhaya ukuza bayathanda ukuya kabafundisi. bayathanda ukuze ekhaya nabangifonelayo bayafona kodwa ayikho into engamenzeli yona ayikho futhi into engamthokozisi ngayo kodwa kuukuthi nje inkinga inabazalwane. Okay, so isimo wena baba Mosbeck ubusibone ngazi ukuthi umama unenkinga nabazalwane. Unenkinga nabazalwane phela abazalwane bayafika la ekhaya noma bengafiki njalo Yebo. kodwa nje yena utshena uthi hayi muzi wami lo iParis yami le muzi wami akafuna umuntu mina lalela phela la ekhaya wafika kunje uyayazi lento kodwa kuthola ukuthi akasakwamukeli lokho ufuna ukushintsha zonke izinto kwathola ukuthi akusahambe ngendlela okuyiyona sibungaxabane uthola ukuthi emasiye ekameleni hayi sesiyaxabana sogcina impela kungathokoziswana ngendlela okuyiyona ngoba masiphambana la ekutheni mina le nsindiso yami akasayifuni. Okay. Kodwa uyazile efika la ekhaya ukuthi mina ngihlobo lolu. Kwathola sekuthi ke impilo ayisekho mnandi ayisahambi ngendlela ebikade kuyiyona noma ngihamba akasahambi nami ucela ukuya ekhaya uyahamba uyakubo ngithi mina hawu kanjani manje na wena wasuba mningi kini kanje hayi ekhaya kunokuthi hayi ekhaya kunokuthi kwenzeka nangelinye ilanga la kwasokafika khona ukuthi ngithi mina methu uyahamba ukuthi ayingeke lokuhamba kwakhe angisakuthanda yindaba njalo kini wena ukuthi njalo nje Yeah. hayi ahambe-ke kwesinye ngizomhambisa ngimhambise ngempela ekhaya ngemoto yami Yeah. ngesinye isikhathi azihambele yena kodwa ngelinye ilanga khona la ngimangaza khona kwakhona into esixabana ngayo yayo njalo le ndaba yey'nkonzo ngoba phela ngiyaphuma ngiyashumayela ngimisa amatende Oh, yeah. ma ngithi ngihamba nakafuni Right. ma ngithi ngiyafona ekhaya ngimntu sehambile uye kubo engangitshenanga bese ngithi mina ngelinye ilanga ngifikile ekhaya kade ngingekho sihlale na sihlale bese ngithi athi ufuna ukuya ekhaya uthi ekhaya kunomsebenzi othize ngithi mina kodwa lento yakho ayihambisani nami ngangithi silungisile kodwa manje ngibona engathi iyaphuma Iyaqala esandleni phansi, iqala yeah. phansi athi yena manje uzothini ngoba phela wangithatha ngakuthatha ngisawunibela kodwa wathi uma usungena la savumelana ukuthi impilo la ekhaya ihamba ngalohlobo savumelana senza konke asethi akulungile ke ngoba wenza ngohlobo hamba ayahlingile ahambe ngenkani kube ukuthi uyahamba kube khona into ethi kimi ake ngimlandele Yeah. lolu hambo lohamba njalo kuyahanjwa ake ngithathe umlandela thatha umfana wami sihambe ngithatha imoto ngingena emotweni uhambe ngethekisi Yeah. asafuna ukuhamba nami Okay. igibele itekisi uyakubo lo msebenzi abawenza unamakhaya amabili lo muntu Oh. ikomalume ngapha edududu Right. unekube eshowe Oh. ngithi mina athi uyakuphi ke athi uye edududu Okay. umsebenzi usedududu hayi ahambe isikhathi ngikala isikhathi ngene emotweni ngithatha umfana wami siya Okay. masihamba siye edrobheni paka imoto yami lapha ngaseBria ezansi ngapha ngasemabhasini ngikhuphuke lo mfana wami siye phezulu lapha estation sesitimela masifika estation sesitimela uyabona lama columns lawa lapha phezulu Yeah. uma ngabe ukuye khona kunama columns ke lapha phezulu mawuzokweqela ngale emathexini lawa aya kodududu komsindo what Yeah. bese sikhuphuka lo mfana wami siye khona masithi phezulu umfana uhamba phambili indawana nje ungishiya kancane athi we baba engathi umama lo mlapha Unangaka umfana baba? umfana unisena 16 Okay. uthi engathi umama loya ngithi mina hayi mfana usho ukuthini mawusho njalo hayi bese sithi mina hayi awuthi ungasheshi kakhulu ngilinda sambe ndawonye siyama mase siyadlula khona bese ngibamba umfana ngesandla ngenzela ukuthi angangiphazamisi noma angabaphazamisi. Okay.
bayaqabulana nandoda thize khona lapha lona lapha e-Rand. phezulu abakafiki eRand Okay. ngithi hawu bese ngivele ngithi mina ikhona ekhaya la sawunibonani ikhona ekhaya la nikhona bavele athi abhekele athi mebhekele ngithi cha ngiyabuza ukuthi khona nekhaya la bese ngingasabaphazamisi ngithi mfana asamba Right. bashiye lapha Okay. hambe siyehlele emotini masehlele emotini siye emotini sigibele siphinde ekhaya masiphinde ekhaya bese ngithatha ucingo ngilihlohle kubo Okay. edududu ngithi mina unkosikazi uthe uza lapha kodwa manje ngimthola endaweni yokuthi enza ukuthi angazi noma ubeza lapho ngempela hayi nimlindele uthe uyeza Oh yes. Yeah. hayi ngiphinde uhlohla sho Okay. mangihlohla sho ngimthole futhi nakhona ngikhulume the same story bathi akafiki hlale sihlalele ekhaya nomfana nami sesilinde isikhathi hayi qhubeka isikhathi ukuthi late bese ngilihlohle dudu usefikile Kuthiwa hayi cha. akekho hlohla sho akekho ngithulele phansi sihlaleke mebuya angabuyi ngoba behambe kulehlane ezobuya ngesonto Right. lutho ukubuya angabuyi Akekho dudu. akekho dudu Akekho sho show. Okay. hlaleke nomfana wami sihlale umfana hamba esikoleni ngihambe emsebenzini wabuya ngolesine Despite ukuthi umbonile ubanje oqotshweni. Yes. Okay. wabuya ngolesine futhi nakhona wabuya ebusuku sekumnyama Okay. udakwe uyafa Yebo yaba. kwakona ukungena endlini kwakuyinkinga wangqongqoza wavulelwe yimi wavula walala namacathulo nezicathulo zakhe Yo. ngaze mina ngimkhumule izicathulo walala tu ekseni ukusa ngifuna ukutshela kwabonwa uye angazi wayaphi ngamshiya ngaze ngahamba ngeke ingane yalunga esikoleni baleke lihlazo lakhe so angaze nje ngakuthola ukukhululeka mathi siyabonisana siyaxoxa naye lutho andingathola ukuthi engathi sekhona noku Okay. okukhona okwenzakalayo Okay. angazi unkosazi wami bemthatha ngimthanda ngohlobo lwesimasi kodwa indlela ebesenza ngayo seyishintshile Okay. nasebandleni akusemnandi nomndeni awusemnandi manje ngiyayikhuluma lento hayi akezwe wayosawona lengane ubeseqalile wayeqalile ungihlupha ngoba izinto eziningi ngiyikhulisela ingane yami beseqala ukwenza izinto ezibhedayo kodwa akeke usahlala ke ngabekezela noma kunjalo ngasebenzela ngabekezela mhlambe kuzoshintsha mhlambe kuzoshintsha hayi kwabona sekuthi na unhlanga zidla nomoya Yeah. akukho kulungayo akuhlangani lutho hayi waphetha kwawuyena okubhidlangayo kumina osebhidlangelwa kakhulu kakhulu azafuna ukuhamba Okay. ngithi mina nami isikhona lento ukuthi no awusekho Awusekho lo lo mshado. mshado. And futhi indlela sengihlukumeze ngayo nami empilweni yami akusekho ukuthi Ngisathanda ngisathanda ukuba naye Okay. angisafisi wahamba Ubaba before aqhubeke, baba ngabe unaba abazali? abazali bami bakhona Okay. Uma nobaba. noma noba Bahlala mamaphi nalani khona nini? omama bami bakujana baselamuntu Okay. So yonke lento eyenzakalayo abayiboni. umama ngambikela kwababa ngambikela wasahlala phansi nobaba sayikhuluma naye uthi ubaba hayi ndodana akwenzi uma mhlawumbe uzobe uyashintsha uzobe yathi umama ke wayezwana kakhulu nomakoti noma ke umakoti athi hayi mntanami ingane izolunga akusekho lokonakele kakhulu ayisekho lento Yeah. asahlasana ukuthula akusekho ukuthula izinto ayisenzeki ngendlela ekwenzeka ngakhona Okay. akusekho ukuthula Kuyona yonke lento eyenzakalayo baba. Ubaba ke walithatha ithuba mhlambe lokuthi akaye ekhaya kamakoti mhlambe ayolibika udaba noma involve abakhongi into ekanjalo noma kwagcina ngaleya phone call ngalenkathi ethe uyagoduka wagcina engagodukanga. njengoba ngisho ukuthi bengiye ngihlohla ucingo kubo ngikhulume nabo mama akhe kakhulu unkosikazi wami lo into engayithola sekulate ngathi njobe sesayoni nje engathi umuntu abathu nalezi zinto zaba ngaziza umadlozi what Okay. mina engasunderstanding Right. bathi kube abe nalo kwehloshwe lezi zinto abayakhuluma ukuthi mina cha
lokho kimi akusebenzi ke la njengoba mina ngisindisiwe indaba yamadlozi angase bathi naba mhlambe noma wami lo ubeyabe nako lo Hlasimpe kungenzeka. ngithi mina cha mina angihlangani naleso simo. Okay. So ukuthula angaze mina ngakuthola emshadweni inkosazana wami angaze sahlalisana kahle. Sihlalisane kahle sisasithanda ukuthandana mase kuqhubeka isikhathi ukuthula bengekho ayikho into ebengamenzeli yona. Njengomuntu okhonzayo baba umfundisi okhonza ngaphansi kwakhe ke ngoba angithi njengoba ukhonza phela uqale wasubmit before nawe ube nobi. Yeah. Uke wayibika lento ebandleni mhlawumbe kwakhona bazama ukukulekelela ngakho mhlawumbe marriage counseling izinto ekanjalo. Impela mina ngikhonile ukwenza lokho. Okay. Kwathola seke ukuthi zama ukuthi usihlanganise lo wami unekhanda. Oh. Akaboniseki. Akezwa. Okay. Umuntu nje ongaboniseki kodwa meqhamuka kwabanye abantu kube sengathi uyalalela. kodwa indaba uzoyibona ukuthi ikhanda likho. Yo baba umzolo. Iskopa mitha kulalwa. Hey. Baba sino kuyezwakala. So njengamanje nansi ke iconcern yami la ikhona. Umntwana uthe una 16 years. And ena 16 wayekhona to witness uma wakhe enza ukungathembeki. Lokho kuma affect kanjani umntwana wenu? Umntwana wami usenkingeni kwamafuna lakhethe. Okay. Kodwa ngenxa ukuthi ke lo umntwana umfida kakhulu uyamhlula. Ungangoba umthatha wahamba naye. Okay, so njengamanje umama uhambe naye umntwana. Okay. Mina ngihlala ngedwa nabo bahamba ababa. Okay. No. Kuyezwakala baba umzolo. So njengoba umntwana engasekho ke nawe ekhaya, ikhona indlela okwazi ukuxhumana ngayo mhlambe uyakwazi ukumfonela noma nje selokhu bahamba kusaphelele lapho. Ngike ngazama kwathola ukuthi ayi kuyahlulekeka ngabiye ngamthola. Umntwana wami uke wabuya. Okay. Unyaka kodwa wazofunda kumina. All right. Wahlala nami and wayibika inkinga kamama ukuthi umama ke even la kakhona akayiphethe ke kahle. Still uma usengene lo saqhubeka nokudakwa. So impilo ayikho kahle. Okay. Now uya affected uyalimaleka indaba kama wakhe. Ngathi mntana Mike nozobuya uze mina wahlala kumntwana nami. Kuthe ngezinto ezithize ke wasehamba ke waphindela futhi komalume wakhe. Kodwa akukho ukuthi uhambiswe inkinga yami cha besihleli kahle naye. Okay. Kodwa nje mina engokwami indlela esengihlukumezeke ngakhona ngonkosikazi wami angiboni kukhona ongasihlanganisa again. Okay. Nakuba ngikhona ngifuna ukuya lapho ke baba umzolo ukuthi njengoba umntwana kaNkuluNkulu angithi kunezifundiso iBhayibheli ezisibekayo. So nginakho ukuqonda ukuthi iBhayibheli liyakupermita noma liyakuvumela ukuthi uma abantu ababili beshadile uma oyedwa ephingile unalilungelo lokuthi ningahlukana. But akukho yini okuyinhlansi okusasele ngakwena baba ngomlobokazi wakho ukuthi Hlasimpe makungalungiseka isimo sakhe sophuzo oludakayo mhlambe ningabuye nihlale phansi niwulungisa umuzi wenu? Ngizosho lokho ke uma ndifike lapho khona engakushongo. Unkosikazi wami njengoba ebekasebenza ubesebenza. Right. Uye wasebenza before wangahlala eduze kwami. Wahlala kubo esondezela umsebenzi. Okay. Ngazi kuthiwa ngezukhosha imfe noma wenzena ngazi wenzani. Kodwa unkosikazi umhambile unkosikazi wami ungumina ungifebele. Wazi wangitholela umntwana wazi wakhulelwa wathola umntwana engamazi ongangibuthe kubo kwabiza ukuthi mina ngifonelwe ngibiza ukuthi ngoba ngingasamboni ezekhathi inyanga engezeka kanti useyekhulelwa. Uyasebenza uhlala kuba bamfihlile nasefihlekile kanti ubelekeze off akasezi. Kodwa lo muntu ushadile uthe suka ngabizwa kubo kodwa kunenkinga ekhona mangizwa kubo ngiyafika la ngiyayibona nangu izingane zami ngiyabona ingane nami angimboni yena ngithi uphi hayi 2 years yes bathe besuka babemlanda uyafika la mangithi umkhulukazi behleli la bangichazela bathi hayi sikwazi sekunenkinga ngitsho into ingane yami mhlambi senkingeni
ngoba ngiyibonile yona ngabathi hayi ingane nenelutho ivele futhi nayo naku inkinga kanti lo usayithwele ngasayithwele ngizobikela lo daba ngithi mina hawu kanjani na wena uhamba uyemsebenzi ukwaze kanjani ukuthatha isitsha sami engidla ngaso uphakele enye indoda na kwathiwa sewavele wahayisa lapho uphathi kwabazali bakhe wahayisa ngase ngithi mina lokhu ke angikwazi ngaxolela ngithini into enje kwabiza ukuthi ke kufanele lapho wakhala ukuthi uzoskipha leso ngathi ngithi mina ungaskiphi angeke uzosikhiphe amanyala akho amanyala because ngiyakuthanda ngiyaxolela ngahamba naye ngase ngithi mina njengamanje uzohamba nawe ngibele ekhaya unengane engesiye yami uhleli nayo lapha ekhaya uphinda futhi noma sesekhaya uyaphinda futhi wenza the very same thing abeka yenza uyaphuza utshwala uyahamba futhi le ndlela ehamba nayo le ngane ikhulumiswa namkeliswa yimina yenziwa le ithole ngaphandle ngayifihle ekhaya kwasethi ingane yami kodwa zabonakala ikhanda ukuthi ngizunga le akusiye yami kodwa manje ngizothini phela ngoba phela Nkosazi wami ngiyamthanda ngimbekezelele kodwa izenza azenzile udine sehambile hamba nazo ke le ingane zakhe baba khona konke lobu buhlungu osudlule kubona usuke wazama mhlawumbe ukuzitholela i-counseling wena qobo njengomuntu nje umiyeke eceleni unkosikazi wakho kuyona yonke lento esithe yenzeka emzini wakho ngizamile Nkosi yami bangizamile abebandla bangizama nabantu kodwa kwathola ukuthi no akuhlangana kwazama ukubazama umpolisa kodwa inhliziyo lemgcane sekuhlola ukuthi umuntu wesifazane ngiyamsaba ngendlela engihlukumezeke so njengamanje mawuzibheka awunalo ulaka mhlawumbe nenzondo towards yena ukuthi mhlawumbe mangathi uyasondezwa la ubekwa phambi kwakho ungakwazi ukumbheka nixoxe naye ngendlela ukuthi sesahlukana naye angisenankinga naye ulunge lapha ulunge ngila ngiright ngingedwa sesisingakanani baba isikhathi nje ningabonani egodukile esekhaya yamanje mesuphelile u2 years okay all right no siyabonga kakhulu balaleli be-Black Life TV sesuzuleke udaba lukababa uMzolo so manje sizosishelele etolo sibuye sesibuya nomama sibone ukuthi lo mndeni uyalungiseka noma ayachithwa lamanzi inkukhu ayisekho thank you Mama Ocebo ngikhulumile nomama uMzolo la nga-check ukuthi iziphi izathu ezamenza ukuthi athathe imithwalo yakhe abuyele ekhaya decide ukubuyela ekhaya entweni angibekele zona ukuthi ushade nobaba uMzolo ngo-2019 okay ubaba uMzolo uwumuntu wenkolo usindisiwe all right naye umama uMzolo futhi uwumuntu wenkolo kodwa yena ukhonza ezayona all right ubaba uMzolo uyindoda engakholelwa kakhulu emasikweni naseyintweni ezithinta abaphansi okay umama uMzolo yena uyakholelwa kakhulu eyintweni ezithinta izinto zesiko okay okwenzeka ukuthi ubaba uMzolo wahlangana nomama bathola umntwana banomntwana oyedwa womfana una 17 years if I'm not mistaken bashade kodwa ke ngo-2019 kusho ukuthi umntwana utholakale before bashade all right ekushadeni kwabo ke umama uMzolo ube nento yokukholelwa ekutheni uma eseshadile nobaba ubaba uzokwazi ukumconvince ashintshe inkolo yakhe okay abuyele ngakwinkolo yakhe interesting unfortunately ubaba uMzolo ke kusho ukuthi wami ekutheni yena akahambiselana nalento yamasiko right lokho kuhambe kwahamba ke kwaze kwadala uqhekeko noma ukwahlukana phakathi kwabo ubaba uMzolo kugcine sewumuntu nje obusy kakhulu nezinto zenkonzo ama-phone calls ebusy nje nezinto zenkonzo wagcine ekhohlwa umama uMzolo okay to a point yokuthi even inkonzo yasekamereni sekwabantu basemzini bebengasayenzi boba u2 nokuthi ubaba uMzolo okunye wa decide ukuthi ke ngoba umama akamlandele kuthena khonzo decide ukuthi akasezo provide ekhaya
Okay. So akasamsupport financially, akasayithengi negrocer, akasamsupport nomntwana. Okay. And lokhu ke kuze kwa affecta even umfana lo wabo because umntwana ugcine se decide ukuthi ungena kuma drugs. Yebo lo. But ke into ke eyinkinga kakhulu kaMama lento yokuthi ubaba anasikhathi sakhe, umuntu obusiness onto. Umama ke into agcine yenza uMama uMzolo mama udecide ukuthi akathinta amankwebefu. Yeah, wavela wacwila. Wephuzela manje uMama uMzolo ngenxa ye-stress asithola ekhaya. So wa decide ukuthi into engabe isixazululo amankwebefu. Ubaba uMzolo ke lento yamankwebezi ayibanga isixazululo kuyena ngoba yenza ukuthi ngokubuka kaMama ubaba uMzolo acasuke kakhulu yena kwasho ukuthi ke sekuyaphela phakathi kwabo. So bese behleli ndawonye kodwa abantu abangasathandani. Okay. Umama wafonela umama wakhe ekhaya ukumchazela ukuthi this is the situation. Right. Then umama wakhe wasethi kunokuthi uhlale lapho uhleli kabuhlungu kanje buyele ekhaya. Then umama wathatha umthwalo yakhe wabuyela ekhaya. So udaba ke lumi kanjalo luka Mama uMzolo. Ngiyacabanga ukuthi mama ngichaze konke kuphelele. Yebo. Yeah, udaba lumi kanjalo luka Mama uMzolo. Angazi ke mama ukuthi ubaba uMzolo uyimise kanjani ngakuwena okanye kuphi achazele kona. I believe ukuthi uMama uMzolo lokho abengichazela kona nangitshele kona ungitshela iqiniso. Ngeke ngakuchazela ke emlaleli we Black Life TV ukuthi iqiniso umuntu ufuna likhuluma limnandi noma limnandi ngoba akukho okufihliwe okungaveli. Ithini mama? So cool. Ngathi kunenguji khwebu la. Yeah. Ngoba kuloko okuchazayo. A part of it ubaba uMzolo uke wakuveza, but most of it ngathi akufani. To me ubaba uMzolo uveza ukuthi yebo umntwana bamthole before bashade. Yeah. Bashade ngawo 2019 Yeah. banomntwana oyedwa womfana. Yeah. Kodwa ubaba wayeseveza ke iqiniso elithi ke. Yeah. After sebeshadile umama uke wazama Yeah. ukulandela ngasenkonzweni kababa okusho ukuthi uke wazama naye ukukholwa bahambe nenkolo yensindiso. Yeah. Kodwa ngokuhamba kwendlela umama wakhombisa ukuthi isho ukuthi yena lento ubengayimukelanga kahle. Okay. As a result uma wagcina move out ekhaya engathi ubuyele ekhaya kubo ngenxa yokuthi bethole umsebenzi ongasedududu. Bekuyini move out? That was after I think just after nje beshadile. Okay. Wabuyela ngasekhaya kubo ngenxa kodwa yani yomsebenzi. Yeah. Umama utheme emuvela ngasekhaya ngenxa yomsebenzi. Yeah. Kwahamba kwavela ukuthi umama manje uyithwele ingane engasiyona ekababa uMzolo. Le ngane uyiconceive esekhaya kubo esukile kwakhe ehambe ngokomsebenzi. Enye ingane not le umfana omdala. enye ingane. So kunengane manje ezalwe around 2022-2023. Ezalwe after sebeshadile. Yes. All right. So ubaba uveza lokho ukuthi nkosikazi wami as much as ekhaya bese sengasekho ukuthula ngesimo sokuthi bese semsola vele ngamankwebe ngoba belizwe iphunga futhi bese hlezi kunokuxokozela and enye into ebimkhathaza kakhulu ubehlezi egoduka phatha uyagoduka uma invite ukuthi baye enkonzweni njengoba uMzolo esewumfundisi umama was always not available kuba ukuthi ubaba uye enkonzweni ubaba maye enkonzweni umama uMzolo aphume ngesamagondwana. Now istory ke la khona ubaba uMzolo ethi ubone khona ukuthi umshado wakhe angeke usalungiseka ila khona ethe ebuya enkonzweni umama wacela ukuthi uyagoduka. Umama ngathi unamakhaya amabili unekhaya edududu unekhaya eshowe. So this one time wathi uzogoduka aye edududu uzoyigibelela itekisi konke kwakuhle bavumelana. Utheme ehamba kanjalo ubaba uMzolo sesatha undodana wakhe lo abanaye ona 16 years bamlandela umama. Nese ukuphulula imama. Yes. Uphi lo mncane? Lo mncane ubengakaveli ngaleso sikhathi. Ubengakaveli. All right. So maye emlandela umama afika paka imoto lapha eBriya eThekwini ahambe engala kugitshelwa ngakhona amathekisi ayedududu. Bathe besahamba kanjalo
bafica umama esigamekweni. Umama unomuntu wesilisa bayaqabulana lapha eBrea. Baqabulana erenki. Erenk shuthi yabo mophelezela umuntu wakho phela usuzomfaka eTexini baba mama yayibona into enjalo. Shuthi kwakuyileyo situationship eyenzeka ubaba ayiwitnessa ehamba nondodana. Kutheke kuleso sigameko ubaba wamvezela umama. Ubaba wayemstalker umama. Yes, bamfollowisha, All yes. right, okay. Without umama knowing ukuthi uyalandela. Okay. So ubaba ke wakuveza kumama ukuthi ngiyakubona because uthi wambuza ukuthi ikhona edududu la, and then umama wangakwazi ukuphendula kwaba ukuthi ke indaba ephelela lapho ubaba wathatha ingane yakhe babuyele emotweni babuyele ekhaya. Ubaba mefika ekhaya wahlaba ucingo ekhaya kamakoti edududu washo ukuthi umakoti usuke la ethuza lapha ekhaya ngimfice eBrea station eqabulana nomuntu wesilisa ngihamba nengane yami. Cela ningazi semefika lapho. Wasuka lapho wahlaba eshowe naseshowe wafika walibika udaba kwawukuthi ke bayalinda ukuthi umakoti uyafika umakoti lutho ukufika ekhaya. Umakoti wahamba kwakhe ngoLesihlanu waze wabuya kwakhe ngoLesine. So uFriday, uSaturday, uSunday, uMonday, uTuesday, uWednesday. Isonto lonke le. Isonto lonke umama akekho kwakhe. At the same time akafikile kubo edududu la esuke kubaba kwakhe ethi uyakhona. Okay, kuba ukuthi kubangwa lezo zinto ke ezikanjalo, but after leso sigameko ila khona sekuvela ukuthi umama uthola umsebenzi usecela ukusondelela ngasekhaya kwase kuba ukuthi kuvela lo mntwana. So into eqede umshado kaMzolo ukuthi umama akathembekanga. It is not necessarily utshwala, but ukuthi umama akathembekanga. Ngaleko kubanjwe eqotshweni eBrea uphinde wabuya noma ihlokoze ekhaya womntwana. All right. Ikephi edududu? Edududu Ubani ohlala khona? ikamakoti, ikomalume kamakoti. Ikomalume kamakoti. Then le ndawo yesibili Seshowe. eshowe ikephi eshowe? Ikhona kamakoti kababa wakhe. Umama unamakhaya amabili. Uneke omalume bese banekhaya kubo. Kunjalo ba? Kunjalo. All right. Okay. So isizathu sokuthi bagcine behlukana. Esokuthi umama ube nomunye umuntu wesilisa. Yep. Athandana naye. Yes. All right. Angaze ngithole leyo mama. Ufakazi mbukeli wami omuhle ekhaya. Asikaze sizwe into enjalo. Asiconfirm mama. Right. Mama uMzolo. Yebo. Le nkulumo esizwa manje asikuno esingakutholanga ngenkathi sixoxa sobabili. Iyiqiniso kangakanani le nkulumo esho baba uMzolo? Ingane vele nginayo khona ngithole ngaphandle ngesimo sokuthi vele bengangijabulisa eCameroon. Ngahamba ngaphumela ngaphandle ngayoyithokozisa khona ukuze ngithole umuntu ozokwazi ukungineza ingane. Mama uMzolo, ngiyacela ukuphinde kubuze. Le nkulumo esithola manje ngobaba uMzolo iyiqiniso kangakanani? Kakhulu. Iyiqiniso. Okay. Usho ukuthi waphuma waya ngaphandle wafika wathola omunye umntwana ushadile. Yebo. Isiphi isizathu sokuthi ngikathi ngikubuza eqaleni ungakuvezi lokho? Bengisaba ukuveza lokho. Okokuqala ke engicela ukukuveza baba uMzolo noma mama uMzolo, uma sikhuluma la inhloso yethu enkulu eyokuthi nakhe ikhaya, nakho umuzweni. Alikho ikhaya okhumuzi owakhelwa ngaphezulu kwesisekelo samanga. And ukukhuluma amanga kungamjabulisa upartner wakho manje. Kodwa mhlazana iqiniso livela. Lobo budlelwane ngeke kuphele kahle. Ngakho ke kubalekile ukuthi uma sikhuluma ngisho ngathiwa kunzima kangakanani, khuluma iqiniso. Ngiyazwa kana. Yebo. So ingane wayithola. Yebo. Okay. Baba uMzolo. Niyaphila Nkosi yami? Ngiyaphila Nkosi, ngiyaphila impela. Siyaphila kakhulu baba wami. Ngicela ungichazele emva kokuba usuthola ukuthi umama uMzolo unomunye umuntu ambonayo abamsene naye othandweni. Wazizwa kanjani? Ngaba buhlungu kakhulu enhlizweni yami ngohlobo lesimanga. Bengimthanda kakhulu unkosikazi wami.
engekho futhi omunye umuntu enginaye mhlambe ngaphandle noma ngabe kukuphi ngazi yena ngaqala ngaye empilweni yami. So senza sabahlungu kakhulu empilweni yami, ingakho kwabahlungu ngalendlela engayazi ukuthi ngayichaza ngithi. Kodwa kuthe sekwenzekileke akwenzile-ke sesho ukuthi ukhulelwe noma ethi uzama ukuthi uzoyikhipha ingane, ngathi no, umphefumulo waqala uyeke unjalo, ngizowukhulisa ngiwuthande ube ingane yami, ngufake emngenini wami, ngizowufihla kulo mndeni kube ukwazi kwethu nawe, le mfihlo izoba phakathi kwami nomndeni wakho phela, kuyobonakala kukhula kodwa ingane ngizoyithatha ngiyikhulisa. Ngenze njalo mina. Amanye amazwi baba uMzolo, emva ukuthi uthola ukuthi unkosikazi wakho ukhulelwe umntwana ongeyena wakho, wathatha isinqumo sokuthi uyamxolela. Kwabahlungu kakhulu impela, kodwa ngase ngimxolela kungangokuba kubo, ngoba lokhu ngabiselwa kubo. Ngase ngithi mina njengamanje ngicela uthatha imithwalo yakho sigoduke siye ekhaya. Kwamsebenzi lowo suyawuyeka kusukela manje. Ngamthatha ngabuya naye ekhaya. Khona ebusuku Wabuyela nayo emakhaya. Ekhaya kwami. Kwakho, okay. Yeah. Wasukhuluma amazwi ukuthi umntwana angamlahli. Angamlahli, ngizomkhulisa. Wena uzomkhulisa umntwana umsapoti. Yeah. Kusho lawo mazwi wakhipha ngoba uyamukela. Ngiyamukela. Futhi uyamxolela. Ngiyamxolela. Nifike kanjani pho ekutheni nihlukane okanye nifike ngoba nakho umama uvele wathatha imithwalo yakho goduka? La sifike khona ekutheni-ke esekhona umntwana-ke sesekhaya semnamntwana, la sifike khona sesihlukana khona ingenxa ukuthi izenzo zakhe asishintshi. Usaqhubeka nokuphuza utshwala, ahambe angishena lo mntwana mncane ngimgone, ukhuliswe yimi lo mntwana. So manje wazi wakhula, still impilo angiboni ushintsho kuyena. So sekufika nami la khona ngikhathala khona. Okay. Mhlambe mama before ngene baba, ngicela ukubuza lokho. Yeah. Umama uveza ukuthi ubukholwa wamkhulelisa. Yeah. Emva umkhulelisa nase ni decide ukuthi niyashada. Yeah. Ngoba nifihla ihlazo. Yeah. Umbuzo wami uthi wamshada ngoba ufihla ihlazo okanye wawusu ready ukuthi uyashada, futhi wawubonile yini ufazi kuyena ukuthi uzokwazi ukwakhela umuzi, okanye wamshada ngenxa yephutha? Engizokusho nje kahle kakhulu, ngamthanda kakhulu, and futhi kwathi noma siqhubeka naye ngingakashadi ngazibona izimpawu zokuthi angaba unkosikazi, indlela ayiyona na ekuthangayo nenza ngayo ekhaya. Futhi nomndeni wami wamthanda kakhulu, wamkhonza kakhulu, nami futhi ngamthanda, lagcwala uthando lami kuyena, and ngabona ama-qualification ukuthi umfazi. So bengimthanda kakhulu. Okay, before mhlambe mama bafike ekutheni bayashada, bebe nesikhathi singanani bethandana before ukushada? Ngoba bashade ngo-2019, Yes. banengane neminyaka 16. babe nesikhathi singakanani bethandana before bashada? Kona sibe sithi isikhathi, ngifuna ukukhohlisa. Sibe sithi. Before nishade, ngokubuka kwakhe benjani inhlalo? Bekumnandi, bewuhle, kungekho lutho olubi, alukho besinenkinga nalo ngaphambili. Nashada ngo-2019, mingaki iminyaka mama, 2019 to 2026? U5. Kusho ukuthi ngenze ukuthi nithandane 20 years konke kukuhle. Hayi bekukuhle. Nahlala ndawonye 5 years. Bekukuhle. Senibona ukuthi ngeke kusenzeka. Hayi, mina ngokwami angiboni kungenzeka ngoba isivumelwano noma izinto engazibona kuye ngibona ngingasaziboni. And anguboni lo muzi uvuka, ngibona ufa. And enye into Yeah. babusokhulu la evelayo ukuthi before bashade bobabili ubaba nomama bebekhonza eZayoni.
ubaba wamukela uJesu ngo-2019 kwase kwaba ukuthi ngenxa yokuthi useyakholwa akakwazi phela ukuhlala nomuntu wesifazane esekholwa base beyashada. Okay. Ngiyacela mhlampe baba uMzolo nawe mama nizivumele ukuthi mhlampe sikhombe izinto edala mhlampe ukuthi nifinyelele la esenikhona namhlanje. Bese mhlampe siyabukisana ukuthi ngeke yini sikwazi ukuthi ubudlelwane benu bulungiseke. Okokuqala ngicela ukuqala ngawe baba wami. Yes. Ngiyacela ukuqala ngawe Nkosi yami. Ngiyavuma. Baba uMzolo into engiyithola ile ukuthi nathola umntwana then aseni decide ukuthi niyashada ngoba nakho nizama ukufihla ihlazo lokuthi wena uyakholwa so nizama ukufihla ihlazo laleyo. Wrong oqala lo baba uMzolo. Umuntu awumshadi ngenxa yephutha elenzakalile. Ngoba that means ngikathi bethola umntwana mama kusho ukuthi ngokwabo kwaba yiphutha. Right. Babengekho ready. Babengekho ready ukuthi bathole umntwana. Akho baba uMzolo umuntu awumshadi ngenxa yephutha elenzakalile. Kodwa umuntu umshada ngoba usukuthatha isinqumo sokuthi uyamshada. Number 2 ubheka ama qualities ukuthi lo muntu angaba yena umfazi of which uthe wawabona kuyena. Ama qualities ukuthi angaba umfazi. Number 3 baba uMzolo la khona engibona ngathi igejile khona ilento yokuthi uthi wena mawusukholwa ebese uthatha inkolo uyibeke eqala kunomndeni wakho. Nansi indlela esebenza baba uMzolo. Empilweni uma ufuna umshado wena ukwazi ukuphila uqala uNkulunkulu kuze umndeni wakho before kuze abazalwane okhonza nabo. Awu prioritize ukuthi uspend isikhathi nabazalwane kakhulu lo wakho oshade naye bese uyakhohlwa yena. So into ukuthi ube busy nama calls kwakho kungena abazalwane uma ukholwa kufanele ube nama boundaries yabo. Kufanele ube nesikhathi la khona kuyisikhathi sakho sefamily nokuthi ukuthi ngwana kusuyakholwa abazalwane bafika nominini kwakho. Lo mama lo uyasidinga isikhathi somndeni wakhe nawe ezindoda yakhe. So awubi unkosikazi wakhe akezi ngemumva kunesonto okunabantu okhonza nabo. So kube yiphutha kakhulu baba uMzolo ukuthi ubeka abazalwane phambili, ubeka ibandla phambili, unkosikazi agcine seyizwela angathi uthi ulahlekile yena. Iyonto engiyibonayo leyo esayidini la baba uMzolo mama. And esayidini lika mama uMzolo. Yebo. Ngiyaxolisa ukusho mama lokho. Kodwa unamaphutha sisi. Unamaphutha sisi wami. Yakodwa. So right. Okay. Mama uMzolo, I will be honest with you because sizama ukuthi umuzweni wakhe and uma sizonizama ukuthi umuzweni wakhe ke sizama ngamanga ngeke nikwazi ukusizakala. Isimilo mama uMzolo somuntu asishintshwa ukuthi uphatheke kanjani. Uyangizwa? Yebo. Yaba wrong indaba ukuthi wena uma ubona ubaba uthi anasi isikhathi sakho akaspend isikhathi nawe ebese uyo decide ukuba nenye indoda. Wrong no wrong. Awenzi right. Yeah. Yabo. It was wrong ukuthi uma ubaba ubone ngenasi isikhathi sakho ningasayenzi inkonzo esekamereni naye bese udecide ukuthi usiyoba nomunye umuntu wesilisa. Awuyenzi le nto ngoba isimilo uba nesimilo ngisho ngathi upartner wakho wenze kahle Noma ngisho ngathi wakenzanga kahle kodwa wena uba nesimilo. Yabo. Number 2 mama uMzolo ekukulaleleni kwami namanje ngikuzwa umuntu ongenalo iqiniso and abukho ubudlelwano bokwazi ukwakheka ngaphezulu kwesekelo samanga. Lento yokuthi uthi uyekhaya ungaya ekhaya amanga lawo and amanga hleze nendlela yawo yokuvela. Yabo. So yaba wrong kakhulu le nto ukuthi ukwazi ukuthi ube nomunye umuntu ushadile ayenziwe into enjalo. Okugcina mama uMzolo
awukwazi ukuthi uthi uma une stress noma izinto ey'ngenzeki kahle ekhaya bese uthi wena uyophuza utshwala. Yabo. Njengoba umzolo akuthatha utshwala ungaphuzi. Wayazi ukuthi wena uphuza utshwala. Awukwazi ukuthi manibhekana nezimo ebese wena ubalekela utshwaleni. Yeah. Utshwala kusibona oboqeda inkinga. Kwaba yiphutha lelo ukuthi uma unenkinga ebese ubalekela otshwaleni. Okugcina baba umzolo noma umzolo, uma nishadile, uma nibhekana nezinkinga, angilwi nenkinga mina njengoba usokhulu. Noma umsokhulu akalwi nenkinga, kodwa mina noma umsokhulu silwa nenkinga. So uma kungena inyoka ekhaya, asishayani sodwa. Kodwa soba u2 sishaya inyoka. Into ebayi-challenge ile yokuthi ngenkathi ngena inyoka mina bese ngishaya inyoka bese uma umsokhulu ashayela. Emshadweni noma ebudlelwaneni iba nehlo lokubona ukuthi nansi into eyinkinga and deal with the enemy. Ningalwi noba u2. But into engiyizwayo la mama ecommon kubona baba u2. Umama umzolo mangikhuluma naye uthi izenzo zikababa. Right. Nobaba umzolo mangikhuluma naye uthi izenzo zikamama. Yeah. Okusho ukuthi la kulomndeni uma singalungisa isenzo ngoba baba u2 uthando likho. Yeah. Mama umzolo uyamthanda ubaba ngithi. Yebo ngiyamthanda. Baba umzolo iqiniso lithi uyamthanda umama ngithi. Inkinga yini? Isenzo. Kusho ukuthi mesingadila nesenzo kulunga isenzo lolu thando likho. Sho ukuthi babusokhulu in conclusion sithi kumndeni wakamzolo ikhona into esengalunga provided ukuthi silungisa isenzo. Yeah. Into ekufanele ikhapule namhlanje ifunde ukuthi ukwazi ukuhlukanisa umuntu nesenzo. Uma unenkinga umuntu uyaqhubeka umthande but udila nesenzo. So mlaleli emakhaya, this is a lesson ekufanele umuntu nomuntu ahambe nayo. Uma usebudlalwaneni iqiniso libalekile. Uma udlalisa noma uma ukhuluma amanga kupartner wakho ufana nomuntu okhulisa ithumba. Ithumba liyakhula lishoshozele ngaphakathi. Mhlazane liqhuma kuphume inyinto. So amanga awafuneki. Then 2, asifunde ukuthi isimilo babusokhulu asincikile ekuthenini upartner wakho wenzani. Yeah. Isimilo esakho. Yeah. Isimilo uma naso noma ngabe upartner wakho wenza kahle Yes, ma'am. noma ngabe akenze kahle. Yeah. So bantu besifazane from this time going forward asiyeke leli phutha lokuzijustifya ngokuthi ngoba umnyeni wami wenza ukuthi mina ngase ngenza ukuthi. Awulungisi wrong ngo-wrong. 2 wrongs never make right. Babusokhulu. Ndeno wamzolo lo budlelwane benu busazophila ngenxa yokuthi noba u2 ninalo uthando. Uyelana imumva njengamanje ekhaya nihambe niyosebenza lento yezenzo. Yes. Njengoba baba umzolo wakwazi ukuthatha isinqumo sokumxolela umama ebese ephumele ngaphandle uqinisekisa ukuthi umuthi uyamxolela. Umxolela ngempela. Umxolelo kwangempela. Ungathi uyamxolela kodwa kusasa umeke kwenzeka into bese uthi wena wenza ukuthi. Uma umuntu umxolela ukhohlwa kodwa futhi awulokhu umvusela ukuthi wenzeni izono uma kuthi uyamxolela. Once waxola awuphindi uhlale kuleyo nto eyenzakalile. Mama hamba ulungise ube umfazi understand ukuthi uma ushada uya kaMzolo uyaphuma ekhaya kini. Wena muphuma ekhaya kini uyafa la ekhaya kini. Uyovuka kaMzolo. Ngakho lapha kaMzolo ngeke kuphilwe ngokuthi wena ufisani noma yini oyidingayo. Uzophila ngokwendlela kaMzolo ngoba wena usuzelwe lapha ekhaya la kaMzolo. Sinifisela okuhle kodwa uthando lwenu luzophila. So nje in conclusion ukuthi kufanele mayephuma laba abusokhulu bathole i-counselling so that bezokwazi ukuthi baface ama-challenges abo. So i-counselling ke can be arranged. Yeah, we will definitely deal with you quick counseling session. Thank you. Mbukeli we-Black Life TV zo5 izinto mlaleli wami omuhle ekufanele uyibambe ukuze ubudlelwane bakho buphile. Eyokuqala uthando. Umuntu awumthandi ngoba kodwa umthanda noma. Number 1 kusho ukuthi iprinciple yokuqala ukuze ubudlelwane bukwazi kwakho ukuphila uthando. Yesibili respect. Uyamhlonipha umuntu wakho, umhlonipha ekhona phambi kwakho,
umhloniphe engekho. Umhlonipha in presence, Yeah. umhloniphe in absentia. Ubamba into eyodwa ukuthi whatever it is le Yeah. oyenzayo, uyenza in representing your partner. Uma ubaba sokhulu engekho bebona mina bathi yo umyeni kalo mama. Uma mina ngingekho bebona ubaba sokhulu. Ubaba Yeah. sokhulu is a representative of me. So yenza isiqiniseko sokuthi umuntu wakho uyamhlonipha. Umhlonipha ekhona futhi umhlonipha engekho. Eyesithathu i-protection. Umuntu wakho uyamprotect. Umuntu wakho umprotecta kubangani bakho, umprotect ekhaya kini, kwifamily yakho, uyamprotecta mbukelo wami omuhle. Ungavuma abangani bakho bakhulume kabi ngomkakho nawe uhleke. Ungavuma abangani bakho bakhulume kabi ngomyeni wakho nawe ugcizelele. Umprotector even kwifamily yakho. Ifamily yakho ayingahlebi ngopartner wakho nawe ugcizelele. Uma umprotector kumuntu wakho awumprotect kuphela ingaphandle lakhe, uprotector nenhliziyo yakhe. Ungakwenzi into ongeke uthande ukuthi yenziwe kuwena. Vikela inhliziyo yapartner wakho. Understand ukuthi uma wenza into ungeke ukwazi ukuyenza phambi kwakhe, leyo nto i-wrong. Umuntu wakho uyamvikela. Okwesi-4, Provision. Siya provide. We provide ngayo yonke indlela. Kunento ke babusokhulu ethanda ukudidisa abantu esikhathini samanje. Lento yokuthi abantu abaprovidayo obaba kuphela. I-provision goes two ways. So as umama ekhaya uyaprovide. Provide ukuthula, provide uthando, provide imfudumalo, provide ama-services ubaba angekakwazi ukuthi azenzele wona eyedwa. Same nakumuntu wesilisa. You provide for umuntu wakho. Yenza isiqiniseko sokuthi unkosikazi wakho akasiboni isidingo noma agcine seyisola ngokuthi ashiye ikubo eze kwakho noma eze kini. Ngoba iqiniso lithi akekho owesifazane osuke ehlele esihlahleni elindumendo. Usuke ngaphansi kophahla elale edlile egqoka. So meaning if enakho konke wena umsusa lapho fanele umnikeze konke lokho kade kuthola kubo and more. Awukwazi ukwehlela ngezansi but kufanele unyuse standard. okugcina mbukelo wami omuhle i-honesty. Be honest to yourself ukuze ukwazi kuba honest kupartner wakho. Le nto yokuba honest ke ithi ngi-honest engangibona noma ngingekho ngiyayifundisa lento yokuba honest. Ngoba mbukelo wami omuhle ayikho into emhlabeni jikelele, ayikho into efihliwe engaveli. And ezinye zezinto namhlanje ezibulala abantu, abanye abantu basemajele, abanye abantu sabangcwaba, ilento yamanga. Kanti amanga aba nesikhathi sokuhamba kuhambe ayivelela. Iba honest kupartner wakho. Lingcono ke iqiniso olukhuma evela azovela kabuhlungu. So be honest to your partner. Ngisho ngathi wangizima kanjani, khuluma iqiniso kupartner wakho. Iqiniso liyakhululana. Uma ukhuluma iqiniso uphila ube nokuthula ekhaya lakho. Sibonga kakhulu mbukelo weBlack Life TV. Ungakhohlwa ke ukusubscribe, ucommente, ulike. Siyabonga kakhulu ethuba nesikhathi ensipha lona. We believe ukuthi ifamily yakwaMzolo isazokwakheka, isazophila. Sithi nje bafowethu nengezim Africa yonkana uthando aliphile. Ingcweti yomsebenzi le asibonane next time. Thank you so much. Is there Black Life?